Ngiyabonga baba, ngiyabonga Catherine. Usisi okhulume ngezejele. Ngicabanga ukuthi into abeyisho uthe iziboshwe emajele zifuna umkhonto wesizwe. And sengeke ngawuthola lo myalezo oshoyo ukuthi iboshwa zifuna laba esizobathuma bayobheka, zifuna abantu bomkhonto kube yibona abazoba lapho uma bevota iboshwa. Kusho ukuthi ke amadoda aphethe baba, amadoda aphetheyo akhanya umphako ukuthi ngalelo langa amavolontiya agcwale konke amajele wonke asho njalo athi ayosivotela. So ngibonga kakhulu nje lo sisi oyithintile le ndaba ngoba indaba emlonyeni. Sizoba nomsebenzi ke nakubo lapho. Ngemva nje mase siphethe umuntu ongena ejele aze aphume ngoba kukhona abaphuma sebeoprofessor zokwenza izinto. Sizobuya ngoba sizoqeda ukuhlupheka ngoba into eyisabantu ejele indlala. Ukuhlupheka. Soqeda inhlupheko bese siyabathatha abafowethu siyosebenza nabo sonke nje siphele unciphe abantu amajele. Sokwenza lokho noma kanjani. Yebo. Kukhona well kukhona ubhuti lapho ukhulume ngekhopha enganyulwayo. Ngicabanga ukuthi njengoba sithi solishintsha izwe ayikho into engezushintsha. Njengoba ngithi sizoyeka ukuthi sibe nento kuthiwa kuse township ngoba kulapho khona umunywa khona lezi. The city akunywa lutho. Indlela izindlu zethu nalapha sihlala khona zenziwe ngayo. Soqeda lokho kuzophela akusazokhulunywa nangekhopha. Kuzokhulunywa ngezindlu njengeke wayisika anything yayo ngoba sizozilungisa izindlu. Amalokishi solisika phakathi. Sinqamle sisusa izindlu ngala sakhe amabhilidi acwebezelayo. Amen. Ebese sifaka abantu. Izobe ngasekho amakhopha lapho. Siphinde nangala sakhe kanjalo. Abafuna izindlu ezakhiwayo kahle, sakhe indlu enkulu yakanokusho. Le uhlala ubone eGoli naseThekwini. Uyibona naseLokhuzeni. Ingasekho la, ingasekho le ndala township. So iqede township. Imizi yethu lesakhe kuyona emakhaya kuzokwakhiwa amafeme eceleni. Asizuhamba sishonele siyofuna umsebenzi. Sizokwakhiwa la ekhaya. Sebenzela yonke into yenziwe. So izinto zizoshintsha. Manje ikakhulu ngifuna ukubhekisa ku generation esencane. Isikhathi senu lesi. Isikhathi senu sokwenza South Africa ibe lento esifunayo. Mina ngokwami noma ngabe usumdadla umuzi ukuthi uyashiseka ufuna ukubuyela esikoleni kufanele uvunyelwe ukuze ube umuntu ozoba nomthelela ezweni lakithi. Ayikho into edlula leyo. Uyabona ke masenze njalo kushendaba impela ngishabelungu bayoqala ukupha imithwalo babuyele kwela kubo. Babona ayikhona sekunzima ngoba sobe sesenza lento esiyiyo sesinesithunzi sesihlakaniphile ukudlula lokho ngoba sesikwazi ukwakha ibhanoyi ngoba kade sazi ukuthi ibhanoyi into abelungu. Ngisemfana ngisemncane kusakhulunywa ngomayibuse. Ngacela umfethu omdala owaye esikhulu enkosini yakithi. Wathi ngizochaza ngalento okuthiwa umayibuse. Ngachaza nami ngepolitika nanyami. Tese sihamba.
sesigoduka sokuhanjwa phansi zayengakabikho imoto ngalonkathi ngiyahamba ngiyafica nalenye ikhehla satotoba lapha endleleni seliyangibona sawo wemfana kaShovu uShovu ke ibomo zikababa uShovu adla imulu goqozwe inkomo egulayo usaqala zaphela sona abantwana bafuna uyamazi ubaba uthi wemfana kaZulu ngikuzwile ukukhuluma lapha kodwa ngikhulumanga uthi lapho ukukhulumayo uyabaza belungu kahle wena uyabazi ngithi mina ungabazi phela ngisebenza kubona yo uyakwazi wena ufaka ufish ethini uvale ungabonakala imbobo uyakwazi ukwenza lo abelungu benza njalo awuyazi lo nto wena nginali ikhehla lengisukela hayi ngihleke ngithi hayi baba uyafundelwa athi hey uyamazi umlungu ukuthi uthatha insimbi esindayo ayihlanganise akhipha noyi njengoba insimbi isinda njengasuku phansi ayenza umlungu isuku beluli ngathi webabo sekudela siya khona kwasho le ndoda semgumundlovu angibongeni bakwethu ngibonge ngicabanga ukuthi kubo bonke ababekhona sikhulume ngabo kufuneka ukuthi sibambe elentulu angifuni ukuthi uma sesiwinile bese niyathula niyabukela sikhumbuzeni ukuthi sathini nibuze ukuthi yini ke kungasenzeki lokhu na uma singasakwenzi ngizonicela kodwa futhi azini ukuthi ilungelo lethu sonke ukuba masibona ukuthi akwenzeki sizothinta laba abakhulu ukuthi enzani lokhu yaphela nakho uma ungasekho eParliament inyanga nithi iphi inyanga phela nasithembisi ningathuli bakwethu ukuthula ngesinye isikhathi kuyazona izinto ngoba mhlambe lo muntu eningamtsheni usekhohliwe hayi ngoba enza ngamabomu ufuna ukukhunjuzwa ngifuna abantu base South Africa bayeke ukucabanga ukuthi into kahulumeni iyalabantu abakhethiwe yethu sonke bakhethelwe thina kufanele ukuthi sibashushise ngemva uyabona nje lento ukuthi kuvuze umpompi kodwa ikhansela nansi ehla inyuka la anisho lutho ukuthi nangedlula webabu yini ungamisa ukuthi mana khansela nanka amanzi angithi sakukhetha nimbuze kanjani phela wafaka ningaphela isonto manje ngaphela ngizomemeza ngizofika lapha ngizokutshela ukuthi suswa uyahluleka umtshele nje umuntu kubeka kahle kwamndaba zalutho angifuni sithule sibe isizwe esithulayo njengabantu bakahulumeni besaba ukuxoshwa bangamkhuza umuntu ona ngoba ethi ingane zami zodlana siyezwana ngiyabonga baba ngiyabonga kakhulu